Mina ngiyazi ukuthi into yomjolo ngempela ngempela into esizoyithini, into esizoyilahlaphi, into esizoyiyeka kanjani ngoba umnandi umjolo kodwa wow, abafana. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. Sanibonani, Dumelang, hello, bonjour. It's a story time. It's a story time. This is our story time segment that is under the Meaningful Conversations with uZandi Mfeka podcast. Kanti-ke izitori esizixoxa la kule channel azi ukuthi ezinye ezokuthi sijabule sihleke nje for entertainment, ezinye ama-experiences wami nama-experiences wakho. Kanti-ke ezinye izitori ilezi wena ozongibhalela zona uthi angikuxoxele zona. Ngani? Ngoba uyazi ukuthi sizokwakha omunye umuntu, sizo-create i-awareness, siqwashise omunye umuntu, sizokwenza nje umehluko ngey'ndlela ey'ningi ngoba uyazi ukuthi siyi-community eyakhanayo. I-jingle yami ye-story time ngisashilo, ngisacelile ukuthi ngicela phela ukuthi laba abanamakhono okwenza ama-beats abangenzela i-beat. It's a story time, yeah. Okay, so ngenzeleni i-beat bandla, ngiyacela ningenzele i-beat bangaze bayintshontsho into kayikhonjwa. Yazi abafana into yabo ecijile imunandi, kodwa ngiyanicela phela Nkosi yami, nawe usuthathekile-ke lapha emfaneni, usuthathekile sowuthe phithi uthando olusha. Ake uzame phela nawe ukuthi uzenzele uphando ngalo swahla lensizwa yakho osowuhlangane nayo yakuhlanganisa ikhanda. Uzenzele uphando ngomuntu osowuthe phithi ngaye, noma ukhuzwa ulalele. Ngesinye isikhathi ama-red flags ayaba khona ngoba hey, mina ngazi abafana ukuthi sizobashisa, sizobalahlaphi. Kodwa before singene endabeni, ake wenze sure ukuthi ucofa lewa subscribe button la ngelaphaya, ucofe uthi nje qhafa, uze uphenduke uthi subscribed, right? Bese mawusuka lapho, before singene endabeni wena awubucofa u-like. Indaba nje akuyilinde ulinde ngo-like. Futhi ngiyacela ukuthi ama-ads, Nkosi yami, ngiyacela ama-adverts, ngicela ungaweqi. Yabona nje indlela elula yokungaweqi ama-adverts, ngikunikeza amathiphu-ke manje. Uma ubuka la kuleli khaya ngoba siyakhana, siyakhulisana, kumnandi futhi. Uma ubuka ngalesi khathi ama-adverts edlala, uvele u-scroll down, ufunde ama-comments, ubufunde ama-comments, ubufunde ama-comments. Ngaleyo ndlela uqhoba isikhathi ukuthi kuhambe i-advert ziphele, angithi. Ama-likes, ama-super thanks nama-likes. Ama-likes awumahhala, ukusubscribe kumahhala. Ama-super thanks wena lapho usuke uthi ayi, zimnandi lezi zindaba, siyafundiseka, siyakhulisana, kumnandi. Phahla noma ingo-R14 noma ingo-R20 nje kulo airtime yakho nje, awungihlephulele phela ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nami ngithenge idatha phela ngibuye ney'ndaba, ngibuye nama-episode amnandi. Kanti futhi uma kuwukuthi uyabona ukuthi hey, uyabambezeleka wena, lezi zindaba ziza kudala, ufuna ukuzithola zi-fast, zi-hot njengamagwinya ashisayo, uvele nje ujoyine ube yi-channel membership. Yabona uma uba yi-channel membership, yeyi, uzobona ama-perks ngiza nawo. Ama-perks okuba yi-channel member ngiza nawo mntana sekhaya. Ayiqale le ndaba yethu namhlanje. Uthi usisi Zandile, ngiyacela Nkosi yami, ngiyafisa nami ngabe ngiyeza ngizoqopha indaba yami kanye nawe, kodwa nje yeyi, ungangivezi ngisho nangonwele ngoba le ndaba ngisahlukumezekile. Okuwesi kunako konke ukuthi indlela yami idlula la ngahlukumezekela khona. Nako-ke sisizandile phela u-2022 ngihlala e-Res e-South Beach eThekwini. Kwenzeke-ke langalimbe ngihlangane nomfana. Umfana uswahla lensiza, into esisukile inquzumela inkosi impela, into oyibukela le phezulu, uma uyibuka uvele ubone ukuthi hhayi, angididekanga la, angilahlanga. Hhayi, asishayele ubhuti nami ngiqome. Awu, uzothini ukungaqomi? Akufuneki ukuthi uzibambezele usumbonile ukuthi uyena lo. Uthi hhayi ngiqome sesizandile, inkinga ngiqome umfana nje owasefolweni. Khona ama-details engingafuni ukweqa ithi ngiyifakele iy'buko. Athi ngihlangana nalo mlisa, ngisuke esikoleni ngibheke ekhaya e-Adams. So abazitheku-ke i-Adams lingala mawudlula nje kakototi ushonele. Ngibheke ekhaya e-Adams, izibika insizwa, ngithatheke. Yona ihlala kephi efolweni, okuwukuthi la bantu abaqhelelene baseduze nje with each other.
So ngiyakwazi ngisho nakubo, kodwa inkinga isekutheni umama walo mfana omzalayo, yeyi akanala Sisizandile. Uma eke wangifica endlini umfana ungishaya angithelele ngamanzi, ajikijele nezigubhu nayo yonke into, ajikijele kwasani athi nje hamba, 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 phuma uphelela kwami. Ngaphandle kwesizathu engisaziyo ukuthi-ke ungizondelani lo mama kangaka. Hhayi, uqhubeke-ke indaba yakhe-ke asinandaba naye ukuthi uyangithanda akangithandi, phela angizange ukuzolala naye nje mina. Ngizolala nonyana wakhe manje why azongishaya? Well, anyway umxoshe emzini wakhe-ke. Kodwa-ke okubalulekile ukuthi ngagcina ngisitholile isizathu esenza ukuthi umakamfana angangithandi. Umakamfana wayengangithandi nje ngoba umfana ngagcina ngithole ukuthi unengoduso. Umfana unengoduso njengoba ebhizi nami nje up and down nami. Mhlawumbe isona sizathu esasenza ukuthi umakamfana angishaya azangixosha ngoba usewayebona ukuthi ngimosha umshado wengane yakhe. Kodwa kubuhlungu kunako konke ukuthi kuwona wona lowo nyaka siqomene ngawo okuwunyaka ka-2022. Kwathi mhla ka-12 kuDisemba kunyaka ka-22 Sisandile kwenzeka into ebuhlungu ngendlela eyisimanga. Wangibiza uSithandwa wathi angimvakashele phela njengenjwayelo. Hhayi sivumelane ukuthi hhayi-ke ngiyavakasha phela. Isingenile yokuza yimi lo nocisha ngibuye bheka. Ngibheke emfaneni. Uthi all the way etekisini Sisandile siyafona, siya-chat-a, siyaxoxa kumnandi. Ungilindele ubabazi u-ready for mina. Nami ngiyazizwa ukuthi ngiyangena emdlandleni wokuthi hhayi-ke manje ngiyoyithola into ecijile ubusuku bonke kuzoba mnandi. Angisamcabangi nalo mama ohleze engishaya. Okay, fine. Athi uSisi, kwaqala la. Iy'nkinga zami zaqala ekutheni ngathi uma sengizokwehla, ngaphuma kwi-call naye, ngaphuma ku-WhatsApp, ngacima yonke into, ngavala nefoni ngoba ngase ngisaba ukuthi phela siyazi ukuthi siphila ezweni lamaphara Nkosi yami, iwona abusayo. Uma wehla nje sekuthe hwalala, uma ngabe esho ukuthi kwakuyizikhathi zabo-6 ntambama 6-7. Mase kuthe hwalala, amaphara azokuphuthuma nje asheshe akuboleke akudingayo ngoba phela aqalekile afuna ukubhema. Okay, fine. Uthi ngehla etekisini, uma ngehla etekisini, ngiphumile kwi-call, ngiphumile ku-WhatsApp, ngicima amadatha, ngifake nefoni ku-silent. Kodwa-ke manje inkinga iqala sekutheni mese ngimfonela ukuthi wozamlisa ungilande ngoba phela ngiyasaba ukuyongena kubo ngedwa, nangu umama phela ngoba angeke uzongisasazela nangezinja lo mamakhe. Uthi instead ukuthi umfana abambe icingo, hhayi, ucingo lakhala laze lashisa Sisandile. Lakhala ucingo laze lanesilokozana ngabathembe ngithi mfana. Ngabasende message ngaze ngawavula amadatha kwaphela ngisho ukusaba. Uthi washaya u-6. Oh, washaya u-7 udilike ngabo after 6. Uthi washaya u-7 Sisandile. Washaya u-8. Hayibo ngathi mfana. Washaya u-9 ngiyasaba ukuyongena ngedwa kulo muzi ngoba vele uma wakhona ngiyazi ukuthi akangifuni. Washaya u-10 Sisandile. Hayibo ngizoba yini na? Kusho ukuthi la maphara phela ngizoba ukudla kwawo straight-ke mina. Uthi washaya u-11. Washaya u-12 futhi la engabona khona ukuthi hhayi-ke lingilahlekela ithemba. Wes makushaya u-12 ebusuku ngime kanjalo esitrateni umfana engalibamba ucinga ukuthi angihlangabeze. Okuwesi ukuthi namateksi asephelile. Ngizophindela ngani emuva manje? Amateksi asephelile. Umfana akayibambi ifoni. Ilokhu ikhalile nje ilokhu ikhalile nje wena owabona i-Ambrose ekhala ibheka phambili. Liyakhala ucingo lomfana libheka phambili, umfana akazimiselanga nakancane ngokubamba ucingo. Okubuhlungu okwangehlakalela Sisandile ukuthi ngithe ngisamile kanjalo ngingazi ukuthi ngizothatha ini ngihlanganise nani ngithi wethoko wakabani thushuka uzongilamulela. Qhamuthushu, umuntu wesilisa. Makaqhamuka lo muntu wesilisa, hhayi wazitika-ke ngekhekhela kamama, wazitika umfana wanginukubeza khona lapho la ngangilinde khona esitobhini. Ngilinde khona umfana phela sekusebusuku, akusadluli bantu, akudluli imoto, ngilinde umfana akaqhamuki. Ukuthi nje wavele wangidonsa umfana, shwi ey'hlahlela umfana wazenzela ngami. Okubuhlungu kunako konke ukuthi le ndawo lento eyenzeka ngalelo langa iseyisilonda, ingimoshela ama-relationships, angisakwazi manje ukuba nomunye umuntu wesilisa ngiyamnyanya ngale ndlela yokuthi ngisho kuthiwa ngimbonile ngamthanda, akulasti ngoba inhliziyo incane. Okwesibili, ngiyabona ukuthi angipholanga ngoba naku phela lento yenzeka endaweni engiyaziyo futhi enginokudlula kuyona izikhathi ezininganyana. Ibuhlungu inhliziyo yami into engayenziwa yiloya mfana kunanamhlanje angisoze ngaphinde ngamkhohlwa. Thank you Sisandile.
Mina ngithi ibuhlungu into eyenziwa yilo mfana kuwena ukuthi adayise ngawe, ezazi ukuthi angeke akwazi ukuba nawe ngalolo langa ngoba noma ngabe wayeplanile waqeda, kusho ukuthi kwenzeka ukuthi wafika lo mfazi lo, uma wakhe ayeloku ekuxoshela ukuthi kukhona yena, eloku ekushayela ukuthi kukhona yena. Kusho ukuthi kwafika le ngoduso ekuthiwa unayo. Wangabe saba nendlela yokuphendula i-call yakho, wayifaka ku-silent ifoni engabe wenze njani. Kodwa umfana kwakufanele abe neqiniso akutshele ukuthi sithandwa sami sekubhedile, ungabuseza, thola indlela yokubuyela emuva, isifikile inkanyamba. Ibuhlungu into eyenziwa umfana entombazaneni ngoba wadayisa ngaye. Ngiyacela bodadewethu, ngiyacela zingane zami, uma umuntu umthola umthandile, ake uthi dig deeper, go deeper papa, uphande ngaye ukuthi uhlobo luni lo muntu, uphila mpiloni, uphila nobani, ukuze noma kwenzeka-ke okwenzeka ngoba phela siyaphambeka laba banolwimi. Ney'nto zabo ezicijile-ke futhi zimnandi Nkosi yami. Kodwa akuthi kunjalo kube ukuthi uyazi ukuthi lo mfana lo osewuthe chiphithi ngaye, at least wazenelisa ngokuthi uphande ulwazi i-information e-enough ukuthi ubone ukuthi is it safe ukufakela phambili? Noma kowuthi ukungena ku-neutral kancane, ube ndikindiki, ubande, ungathi uyashisa, engathi ufuna ukushisa, engathi ungangeni ngayo yonke inhliziyo phela ushiye lowa 35% wokuphoxeka. Bayaphoxana laba. Benjalo basifaka nasezingozini. Phepha mntanethu, phepha ngane yami, phepha dadewethu. Hhayi, kubi ngaphandle. Ngiyazicela njalo ney'tori zabantu besilisa ngoba ngiyazi nabo ukuthi they've got stories to tell, abagiliwe kuzona abantu besifazane. Please don't forget to like, subscribe. Iphela lapho indaba yethu yanamhlanje. Don't forget to like, subscribe, share, comment, join channel membership, siphe ama-super thanks, and don't forget to like whenever you watch. Qala nje ngako uthi tofo. Ngiyabonga.